inhliziyo live uthungela nje ungakapheli ngisho iminute. Uthini mfethu uzokuthini noma ngithini la? Uzokuthini? Kunani? Oh. Awuthithisi. Uzokuthithero. Wawangicelani? Hamba manga. Afele ngabona nabalobolo. Awololo. Ukubona inhliziyo ishaya olololo awenga umshado nabalobolo awololo life ambasebe restricted mfethu cabanga angazi noma ungavelile ebantwini noma kunjani. Awazi babonani waphela ngivezanga lutho nje wrong. Ngabona umshado nabalobolo. Awololo. Hey siyabonga. Ayinethathi sangayithoka manje. Siyabonga ubani unkhona lo. Lo. Hey Mimi. Nabalobolo. Sorry, kept shimmy in there. Yeah, that does sound I'm sure. What's my thing? Ah, no man, check, no man. We'll check a message to This is Cadbury's making it even sweeter. How straight. Andin. 1 hour. Ay, kashe. Oh, you think I'm something, you see? Wait to Bonnie, Yabo mjali ngiyabonga. Hey, hlegedo. Kazo ngamnandi mama. Uthi vis rocket. Siphi stage engavumi. Abo angifuna mama bese mina abone nje ayisho ulayisha bese mama. Sabe ngayangena la. Let's go big. Let's begin. Let's mama. Hey. Let's begin. So la chamu po. Every day there ulayisha like some children. Oh. Ya bese ya ngena la bese. Washo ba? Ngisho. Uba. Kumuntu. Uba. Kumuntu. Yajove kanjani pho wabona nje asijovile. Like kwakulokhuza ngithi. Usho kuba? Uyaphila mama. Kwakuthi uyisho kuba. Ayongisentha ndoda. Hawu ane ngiyaqonda isandla sami nje. Fanele ngisihambise kakhulu ngizobeka la. Okay, ngiyaba. Hawu andile. Bese ngifona usifuna ngo. Cha isitrong ngizogcina la andile indawo sengithe ngizodonsa into yakhona. Hawu. Thank you bani. Hathi. Engijwayele mfana nalokhala. Look brown. Angikhethela ngaphela. Ngiyanqoma. Okay. Tshela lokho ngami. Tjhatha awunandaba nami khona umncamayo. Ngiyasibongela Mimi. Yabonga Morelo. Elesi kubuhlungu. Awu warifa abanye seyababhonga wena ngoba uyifuna. Ujane mami. Owami yasamkelo ngiyabonga owami yabo madala. Ngiyasaba ezinhle ndoda. Oh, Londo Kuzani. Awe maza ngidemokhoda ngisazi ngicela.
Abanye siswa yilento le, asithiwa yilento le emhlophe. Abanye ngigcine ngabonanga, posta phela bolini. Imizwa yami ithola ukukhanya. Ngiyasaba eish. Angeke sajwayeleka. Angeke sajwayela sasijwayele ukuthi zabangani manje eish. Kodwa ngizovuma. Bolile. Ozalanda hayi kanjalo. Usawudonsa. Uzohlala la. Mina ngiphume nala, ne? Imizwa yami ngiyibongela mina ngijwayele mfana ngiyawuqala kuqala. Angujwayele unabantu kanjani la kusiyama mkhulu. Ufuna ngathi ukukhanya kancane. Inhliziyo yami ikhetha wena. Yabadala ithini vele. Into mina Andile bathi angiyazi nami. Mhlawumbe naye futhi akayazi. Hello lwakhe. Mana ngiyifake. Sengenzeni manje? Athi ngihlale phansi. Ifoni yami dog. Athi ngidlulise. Sengenzeni manje? Afethu ngisaya live Andile. Sinisa leyahle. Noma asambeni nani. Noma asambeni nani. Ngiyipha ukunguphi? Sengiyaphuma la ngizovakasha ngale Andile. Hayi bonini.